Sanibingelela, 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 sanibingelela. Sinibingelele njalo, sinibingelele kukubi, sinibingelele kukuhle. Ngimile ngithi ukuthula makwande, ukuthula makwande, ukuthula makwande. Ngeke kuhlale kunje. Lesi simo esibhekane naso nje ezweni lakithi bakithi sizodlula. Sizodlula ngempela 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 ukuthi sodlula nini kukuphi kunjani. Ayi, nathi asazi kodwa ke esikwaziyo ukuthi isimo siyodlula. Noma kunjalo ke bantu bakababa, hlalani ethembeni ukuthi impilo zenu zizoguquka. Ngizoniduduza ukuthi lesi simo asingeke sihlale sinje, siyoguquka ngelinye ilanga. Sifumane into zethu siphumelele sephambili. Hey, siyazi siyaphazamiseka nje, siyaphazamiseka. Makulokho kwenzeka izinto ezinjengalezi kuvala imigwaqo kwenzeka lokho nalokho njengoba ubona nawe ngakini. Noma kunjalo, kubiza ukuthi usondele ngempela kudokotela. Sikhuphuleni mawala manje, sikhuphuleni mawala, sikhuphuleni mawala, sikhuphuleni mawala. Ngoba manje akusizi, imihla yethu yokufa iyasondela. Siyaphazamiseka nje, siyaphazamiseka. Woza, uthatha ugodo, uthathela ikhanda. Woza, uthatha ugodo, uthathela ikhanda. Konakele manje, konakele, konakele. Asukumeni sonke sizwe sakithi ngiyanithanda, nibalulekile kunje. Ukubaluleka kwakho, ukubaluleka kwami, ukubaluleka kwami, ukubaluleka kwakho ngiyakudinga, siyadingana. Ake siphusheni, ake siphusheni. Sondelani, sondelani, sondelani ngikhona, nginilindile. Kubuhlungu kunjani, nginilindile. Ngilana nje bengizonikela la. Ngizonikelela wona amandla nami ukuthi cha. Amandla awakhuphuke ngempela, awakhuphuke ngempela. Ngikwazi ukusiza abantu ngeqiniso. Nami lamandla ngiwancengile. Nami lamandla ngiyawahlonipha. Ilana nje Josephine Demu ngithi cha. Ake ngehle ngizonikela bukhoma. Nginikele kumakhanda khanda, nginikele kusigadla senyama, nginikele kuwo wonke obholoja amadoda amakhulu. Ngithi hey, anipholise lolu laka la izweni lakithi. Ake nipholise lento evulele kulesizwe lakithi. Nipholise konke amanxeba. Siyazi kumoshakela siphakameni siphakameni seliphambili bakithi. Thina sifuna impilo, sifuna umnotho. Hayi ukulwa cha. Ngiyithanda nibalulekile. Ngifuna lokho ukuthi nisukume nisondele kimi. Siphakamiseni izinto sephambili. Ngiyatholakala enambeni yami leniyaziyo. U076 u45 u445. Isimo nesimo asikho isimo esingaguquki. Isimo siyaguquka kuphela kudinga wena usukume. Usukume uza kudokotela. Dokotela wesintu le. Uhlezi akhona ubusuku nemini esizabantu. Woza, ngiyakuthanda ubalulekile. Bye bye.